Sikwamukele indaba zehora lokuqala emini kanti lezi ndaba zethulelwa uSakhiwo ngokusokhela ake sibheke nazo ezinohlonze emini nje. The private prosecution by Mr. Zuma of Mr. Downer and Ms. Moore is removed from the role. Inkantolo ephakeme eMgungundlovu isisusile ohlwini lamacala icala belifakwe yiloyo ngumengameli wakuleli uJacob Zuma lokushushisa ngasese umshushiso wombuso advocate uBilly Downer kanye nentatheli uKaren Mon. We can confirm that the face of the party on the ballot paper in respect of MK Party will be that of Mr. Jacob Zuma. Ikhomishana yezokhetho ezimele isiqinisekisile ukuthi ubuso obukaloyo wabengumengameli wezwe uJacob Zuma yibona obuzovela eduze kophawu leqembu umkhonto wesizwe emaphepheni okuvota. Inkantolo ephakeme eMgungundlovu isisusile ohlwini lamacala icala belifakwe iloyo ngumengameli wakuleli uJacob Zuma lokushushisa ngasese umshushiso wombuso advocate uBilly Downer kanye nentatheli uKaren Mon. uZuma usola uDowner okungiyena umshushiso omkhulu ecaleni lakhe lenkohlakalo lezivumelwano ezisikali ukuthi waputshuzela uMon incwadi yakhe kaDokotela nyakenye. Lolu daba lwahlehliswa ngesikhathi uZuma ephosela inselele emiyalelo emibili yasenkantolo eyathola uDowner noMon yokumisa leli cala. Think of any prejudice Mr. Zuma will suffer if an order were made removing his private prosecution from the role pending finalization of his appeal against the order of the full court of this division. Mr. Downer and Ms. Moore have undertaken through Mr. Breitenbach to avail themselves as accused persons in the private prosecution in the event that Mr. Zuma succeeds in his appeal against the order of the full court of this division. In the circumstances, I make the following order. Paragraph 1. The private prosecution of Mr. Zuma, the private prosecution by Mr. Zuma of Mr. Downer and Ms. Moore is removed from the role. Paragraph 2. Such removal is without prejudice to the rights of Mr. Zuma in terms of Section 11, subsection 1 of the Criminal Procedure Act 51 of 1977. Sekulo lolu daba intatheli ezindaba zeSABC uSimphiwe Makhanya besenkantolo ngesikhathi kwethulwa lesi sinqumo. Ngaphambilini kuzokhumbula ukuthi babefuna ukuthi lenkantolo ephakeme eMgungundlovu isuse ke ohlwini lomacala ke labasola ke ababili ababebhekene nawo ababathweswa wona ke umnumzane ke uJacob Zuma owayengumengameli kuleli ke asamukele ke umnumzane uReggie Ngcobo oqhamuka eqenjini umkhonto wesizwe party lapha eMoses Mabhida region. Ngcobo sikubingelele sikwamukele eindabeni njenge MK nithini ngesinqumo senkantolo namhlanje. Sibonge ithuba kakhulu Mpuka Makhanya. Siwu MK sithokozile kakhulu ngesinqumo esenzekile. Siveza inhlansi yethemba emthethweni nasenqubeni ezomthetho eNingizimu Afrika. Sinethemba nenkolelo ukuthi inkantolo enkulu yezomthetho sekelo izofike imkhiphe phambili unqamalala ukuze sikwazi ukuthi sishushise labasolwa ababenikezwe ngokwemfundo yabo ilungelo lokuphatha ezomthetho kepha umthetho esikholelwa ukuthi abawuphethe kahle. Sibonge isikhathi sakho. Sibonge kakhulu. Umnumzane uReggie Ngcobo ke lo oqhamuka eqenjini iMK Party. Hlasimbe ukuchazela nje kafushane umlaleli ukuthi ke lesinqumo sisho ukuthini. Kuzokhumbuleka ukuthi abameli bakhe umnumzane uJacob Zuma babekubalulile ngesikhathi silapha enkantolo ngesonto edlule ukuthi basazosiphosela inselelo isinqumo esakhishwa inkantolo ephakeme yokudluliswa kwamacala basiphosele ke inselelo basiyise ke leso sinqumo ke esingathi ke inkantolo eyomthetho sisekelo ke wezwe nokuyiyona ke ezobe sikhipha ke sinqumo esimnqamlajuqu malungana nokuthi ke lolu daba lokushushiswa kuka advocate Billy Downer okungumshushisi wombuso ecaleni lakhe umnumzane uJacob Zuma kanye nentatheli uKaren Mon luzoqhubeka yini noma cha. Asibusele intambo kone goli. Inkantolo
Ezokhetho iwachithile amahlanu amaqala abebhekiswe kuKhomishana Ezokhetho ye-IEC esinqumeni sayo lenkantolo ithola ukuthi okubikwa kuyo ngalamacala akunabo ubufakazi obukhomba ukuthi i-IEC khona lapho enephutha khona. I-Labour Party, African Congress for Transformation, African Alliance of Social Democrats, i-All African Allied Congress kanye noDokotela uSipho Malapane bonke laba bebenikele enkantolo ngenhloso yokuzama ukuphoqa i-IEC ukuthi yenze inguquko mayelana nohlelo lwayo lokufakwa kohlu lwamaqembu. Amanye amaqembu aveza ukuthi awakwazanga ukuphothula zonke imfanelo ngosuku lomnqamlajuqu kwakungumhla ziyishiyagalombili Ndasa. Athi imbangela yokuhluleka kwawo ukuthi uhlelo i-Commission's online candidate nomination lwalunengqinamba. Ngokwenkantolo yezokhetho, i-IEC ayikwazi nje ukuvela ithathe inqumo ngodaba lwamaqembu ezombusaze nabangenela ukhetho abangalandelanga isigatshana sama-27 somthetho wezokhetho. Le nkantolo ithi laba bazange bahlangabezane nomnqamlajuqu we-IEC ngenxa yezenzo zabo. Lesi sigatshana sibalula ukuthi iqembu elibhalisile ngenhloso yokungenela ukhetho kufanele liqoka abantu abazongenela ukhetho bese lithumela uhlu lwabo labo bantu esikhulwini esiphezulu se-IEC ngaphambi kokuba kudlule usuku olubekiwe. Nokho amaqembu amahlanu ahlulekile ukulandela isigatshana. Inkantolo ibisi ithola ukuthi ukuhluleka kwalamaqembu kanye nobebhalisile ukungenela ukhetho kubese kuyiphatheni kwabo. Ikhomishana ezimele yokhetho ye-IEC izowaphothula maduzane amalungiselelo ayo okhetho njengoba sekusele izinsuku ezingama-42 ngaphambi kokuthi lusingathwe ngasekupheleni kwenyanga ezayo. Njengamanje ukubambezela i-IEC ngokugaya kwamaphepha okuvota udaba lwamacala ehlukene sezinkantolo angakaphothulwa. Ikhomishana ezokhetho iqinisekisile ukuthi umholi we-MK uJacob Zuma uyena ozobe semaphepheni okuvota emele i-MK Party. I-IEC imemezele ukuthi ukuze kungabibikho ukudideka ngokwamaphepha amathathu okuvota azokwenziwa ngendlela ecacile ngokuthi bonke labo abazobe besohlwini lwabavotelwayo bazobonakala ngezithombe zabo ephepheni negama lakhe nophawu lweqembu kanye negama lenhlangano elizobe libhalwe ngokunqanyulelwa. I-IEC iphinde yacacisa ngokusobala ngodaba oluzobe emele i-MK Party ephepheni lokuvota kanye nangodaba lwaloyo ozobe ewubuso beqembu le-IFP. The face of the party on the ballot paper in respect of MK Party will be that of Mr. Jacob Zuma, because the party has given us a notice that it has changed its leadership structure. Mr. Khumalo is no longer the party leader, Mr. Zuma is the party leader. In respect of the IFP, while the face of their campaign remains Chief Mangosuthu Buthelezi, the leader of the party is Mr. Hlabisa, and for that reason, only the photograph of Mr. Hlabisa will appear on the ballot paper. Kusenjalo, ikhomishana yezokhetho iphawule nangokuvulwa kwesigaba sokubhalisela ukuvota kuyispecial 15th of April and will close on the 3rd of May. Home visits are intended for those voters who are unable to travel to voting stations, while special votes at voting stations are for everyone who is unable to be at the voting station on election day. Labo abafuna ukubhalisela uhlelo lokuvota kuyispecial bengakwenza ngokungena kuwebsite ye-IEC noma uthumele izinombolo zomazisi wakho enombolweni ethi 32249. Ngale kwalokho ungavakashela emahhovisi e-IEC asendaweni. I-ANC ijube abaholi bayo abaqavile esifundazweni KwaZulu-Natal uqinisa umkhankaso wokhetho likazwelonke esibheke kulo. Abaholi esifundazweni bahlanganisa amakhanda nekomiti lesigungu esiphezulu seqembu malungana nenhlelo zokuqomisa abavoti. Abaholi beqembu banxuse izikhulu zeqembu ezijutshwe kuhulumeni ukuba ziphuthumise inhlelo zokuhambisa idingo emphakathini. I-ANC KwaZulu-Natal eyinhlelweni zokugcina zokulungiselela ukhetho oluzayo. Lesifundazwe sinabantu ababhalisela ukuvota abangu-5.7 million. Siphinde sibe ngezinye zezizinda ze-ANC njengoba lenhlangano yathola amavoti angu-1.9 million. Ilandela isifundazwe eGauteng lesi savotela abangaphezudlwana ka-2.1 million. Ubuholi besifundazwe buthe okwabo manje uqinisekise ukuhlinzeka ngezidingo kubantu.
abantu bengawatholi amanzi. eThekwini only 10% abantu abasele bangawatholi amanzi. Kodwa uMkhomazi ischeme sakhona esosiza iTheku, usiza uGu, usiza iHerigwala, siza uMgungundlovu sizophela ngokusheshsha ke. So that is why sibiza bonke abantu abastrategic ominister ukuthi sihlale la KwaZulu-Natal sizokwenza lelo shintsho. Leli qembu lithi lizoqinisekisa ukuthi ludla ukhetho ezifundazweni eziningi. Kubalulekile ukuba abephansi kolawulo lwe-ANC kunezinto eziningi afanele sizenze ukuphucula impilo yabantu KwaZulu-Natal, eGauteng, eKapa. Kubonakala kuwukhetho olumqoka kakhulu selokhu lakhululeka la kuleli njengoba engu52 amaqembu nabayimela ababhalisela ukuvotelwa. Le nhlangano ithi ayikhathazekile ngamaqembu amasha. It's part of what is called democracy. And it's a maturation of democracy when you see smaller parties. It should not be something that we must condemn. But the African National Congress, we don't take any election for granted. Endabeni ze-SABC, nginguvusi Khumalo eThekwini. Umholi we-Patriotic Alliance uGayton McKenzie uthi ugxile kakhulu ekukhipheni iDA Western Cape njengoba izophuma ANC kuze lonke. Ukholwa ukuthi isivumelwano esicikicwe amaqembu amancane amahlanu esifundazwe sizomsiza ekutheni iqembu lakhe lizuze lokhu. Lamaqembu ke akhethe ukungalingenela ukhetho ngokuzimela kodwa anquma ukukhankasela iPA. Amaqembu athi anembono efanayo yingakho ezokwazi ukunxenxa amavoti ngalokho. We still live in cities of two tales, one with established and well in infrastructure, others not. We need change to come to our communities. We see the PA as the vehicle to that change. We believe that the majority of people in the Western Cape are coloured people over the years, and we realize that the thing that the coloured people need to govern the Western Cape as the more democratic of democracy is based on the majority principle, and therefore we believe that the majority needs to govern themselves. uMcKenzie ukholwa ukuthi lo mfelandawonye uzoqinisa izwi labo ababiza ngabavoti abashiywe ngaphandle. The black agenda is on the table. The white agenda is on the table. The coloured agenda has never been on the table. So I'm unapologetically putting the coloured agenda not on a higher table than I put the black agenda. I put it on equal footing because we have always been getting the crumbs after they have eaten as coloured people, and they will sometimes even forget to throw some crumbs. Time for crumbs is over. uMcKenzie ugcizelele ukuthi yize iqembu lifuna ukudla umhlanganiso lizimiseleke ukusebenza noma enaliphi iqembu emva kokhetho. Yes. Mbukeli sathi qhu etolo kanti masibuya sizokuphathela uWT. The drainage collapsed and it caused Hunter Stream, which runs from the top of the main road all the way down to the beachfront. Izakhamuzi zaseMagate ogwini oluseningizimu yesifundazwe iKwaZulu-Natal ziyaqhubeka nemizamo yokubuyisela isimo kwesejwayelekile ngemva kokukhahlanyezwa ikhukhula ezidlule nabantu abahlanu. Mbukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni olahambe phambili besibike ukuthi inkantolo ephakeme eMgungundlovu isisusile ohlwini lamaqala icala ebelifakwe yilo ebongumongameli wakuleli uJacob Zuma lokushushisa ngasese umshushiso ombuso advocate uBilly Downer kanye nentatheli uKaren Mon. Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Kwaba khona ukuxhumana phakathi kwabo bonke abasola abanindeka ecaleni lokubulawa kaNozinto bafana neOrlando Pirates uSenzo Meyiwa. Lokhu kudalulwe ungodo emniningwane equkethwe kumakhalekhukhwini uGideon House ongufakazi wombuso kuleli cala eliqhubekayo enkantolo ephakeme ePitoli. uGideon House uthi wajutshwa kubaphenye ukuthi ngesikhathi kubulawa uSenzo Meyiwa babekuphi abasolwa ngokwemniningwane equkethwe komakhalekhukhwini babo. I was requested to prove any communication between the accused and other accused in a matter and to determine if any photos, contact number, SMS, WhatsApp messages can be linked to the accused. Ubese qinisekisa ukuthi wanikezwa umakhalekhukhwini umsolo wesibili uBongani Ntanzi. Paragraph 6, according to the request, the phone was found in possession of accused Bongani Sandiso Ntanzi, accused 2, during his arrest. Ubufakazi aphuma nabo bukhomba ukuthi kwaba khona ukuxhumana phakathi kwabasolwa abahlanu ababhekene necala lokubulawa kaSenzo Meyiwa.
There was communication between, let me just check, open here, 27, well, I'll explain that, but yeah, I'll explain it now on my next paragraph, I'll explain it. But there's all the numbers that was identified and the communication between, there was communication vice versa between all the cell phones. Ilicala ke liyaqhubeka enkantolo ephakeme esePitoli kulezi ndaba ke ze-SABC ngingunqobeko Nzimande. Sizolalela kusasa enkantolo ephakeme esePitoli isicelo sikalo abengumvikeli womphakathi uadvocate uBusiwe Mkhwebane sokuba kumele akhokhelwe isamba sezigidi nakuba asuswa kulesi sikhundla nyakenye. Lokhu ngenxa yokuthi abameli ababandakanyekayo kulolu daba bengavumelananga ngendlela yaphambili. Abameli bezinhlangothi zonke eziyingxenye yalolu daba olungumhlomulo kaadvocate uMkhwebane izolo bebeqophisana ngokuthi kungani kufanele usingathwe ngokwesigaba sesicelo esiphuthumayo. Omele ihhovisi lomvikeli womphakathi okhona njengamanje wenze izethulo ezihambisana nezizathu zabo zokuzama ukuchitha lokho okufunwa yithimba lika advocate Mkhwebane. This is not a special allocation. This is a normal urgent motion draw. So for those three reasons, the case is in fact not properly enrolled, not by us, but by the applicant. Ummeli kaMkhwebane uadvocate Dalimpofu kuzethulo zakhe azibeke ekuqhubekeni kwesithangami uveze lokho abakufuna kwenzeke njengoba kuqhubeka icala. Failing such agreement, which is where we are, there's no such agreement. The matter will be enrolled on the ordinary urgent roll on a date identified by the applicant in the notice of motion. Icala lizoqulwa isicawuni senkantolo ephakeme ePitoli kusasa. Abaholi bendabuko bathi abagculisekile ngomsebenzi owenziwe uhulumeni bakusho lokhu ngesikhathi kunengxoxo ebibanjwe endlini yendabuko kazwelonke kanye nabaholi bamakhwayisene ePitoli. Ingxoxo ebiphakathi kwabaholi bendabuko kanye nezikhulu zikahulumeni beke eqhulwini ukuphepha kwabaholi bendabuko. Eminyakeni embalwa yedlule kuphangalale abaholi bendabuko abangama48 kanti iningi labo lidabuka esifundazweni kwaZulu-Natal. Iphini likaMengameli uPaul Mashatile kanye nozakwabo basigxikile lesi senzo. We encourage amakhosi and izinduna to continue working closely with the government to address this challenge effectively. Abaholi abahlukene bathi ukukhathazeka kwabo akuhlangene nemigomo kuphela kodwa bafuna kuthathwe izinyathelo ngokunye. It's been 30 years of saying the same thing and government is not really moving on those issues. So I don't think as the institution we are happy with the outcome. uMashatile uzibophezele ekusebenzisaneni nabaholi bendabuko. Izakhamuzi zasemagethi kwaZulu-Natal ogwini oluseningizimu yeKwaZulu-Natal yenza imizamo ke yokubuyisela impilo zazo kwezijwayelekile kulandela ukuhlasela kwekhukhula ngesonto ebusuku. Ngeshwa lezi khukhula idlule nabantu abahlanu. Kusale kunje ngemuva kwezimvula ezinamandla ezihlasela ogwini oluseningizimu nesifundazwe kwaZulu-Natal. Idolobha eMagate likhahlamezeke kakhulu, amabhizinisi angenwe amanzi kwathi imigwaqo kanye nenqalasizinda yacikeleka phansi. Due to the infrastructure and lack of maintenance, unfortunately, on our stormwater drains as well as the infrastructure from our municipality, the drainage collapsed and it caused Hunter Stream, which runs from the top of the main road all the way down to the beachfront. Izakhamizi kanye nabazinikele balekelele ukuqoqa imfucuza eBhishi. We mobilized the community and the community came together, and in the background over there you can see our team of volunteers and the community has come out. So you know, it's in our best interest to get this place up and running and back to invite tourism back to the area. Akubanga izakhamizi zodwa ebezilekelela. Lo mndeni uze eholideni kuleli dolobha usuka eGoli nawo ubambe iqhaza kuqoqwa. We saw all the destruction from our balcony, and so instead of sitting there just watching everything, we decided, well, we might as well go down and help. Londe Khatebe, SABC News, eMagate. Imeya esanda kukhethwa ekuruleni uNkosindiphile exhakaza isiqinisekise izakhamuzi ukuthi umasipala ongaphansi kobuholi obuqinile. Uxhakaza uthi ukuguqulwa kobuholi bekuyisinqumo ke esibalekile ukuze kunyuka izinga lokuhanjiswa kwezidingo emphakathini.
Emva kokukhethwa ngaphandle kokuphikiswa emkhandlwini, imeya uXhakaza yenza izinto ngendlela ehlukile. uXhakaza uthi uzimisele ukuqinisekisa ukuthi wonke umuntu wenza umsebenzi wakhe ngokufaka imigomo nemithetho ezobhekisisa ukusebenza kwezisebenzi zomasipala. You must ensure that there's performance contracts, there are assessments well agreed upon. And that is the type of a culture that we are bringing to this team. uXhakaza umemezele amalungu ekomiti lemeya esikhathini esingaphansi kwesonto engenile ehhovisi. The operational clean audit, we'll have to elevate it, and it must be on the table of the mayor to ensure that there's proper leadership. We are happy that in the areas of the preparations of the book, the quality of our annual financial statements, the Auditor General, we have not been found wanting there. In the areas of performance management, we have not been found wanting, but in the areas of compliance with laws and objectives, in the areas of procurement, that's where there's been areas of regress, and we have to pay specific focus. Ezinsukwini zakhe zokuqala eziyikhulu uXhakaza uthi uzogxila ekubuyiseni ithemba ezakhamuzini zasekuruleni. Luphansi uhwebo lerandi ezimakethe emini nje. Lingu 18 rand 99 cent edoleni lasemelika, libe ngu 20 rand 18 cents kupondo, kanti lingu 23 rand 66 cents ku euro. Ipula laseBotswana libiza 1 rand 30 cents, kanti ke inkomba yezabelo HSE phansi emini nje. Igolide libiza $2,388 i-ounce, iplatinum yona ibiza $969 i-ounce, oil ongahluziwe ubiza $89.16 umphongolo. Mbukeli sisibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini kuze kube ngokuzayo usale kahle.